ngoba wayethi yena umuhle uvunywe kwelasemelika ngingazi ukuthi wayevunywa kwelasemelika sasekuphi yena evunywa ngoba phela sesikhona manje usukuba nomona mina ngihamba emelika ngaze ngachamisela wena nje ubhizi lana wele khukhukaza la South Africa lo wayefonele lethi dad are you arrested hey uyapha ayingani akuthe umuntu ophuma kude uyakhumbula akuphuma kude uyakhumbula ukuthi manje ngicashile manje bangihlumeza Kwabela angizizwa mfethu usaqala umsebenzi wami usuke bobuningi mawusokudaxela manje ucashile wena ukhumbula ukwenza live cha kungona live kwakuyividiyo kwakulive sazi phela lalela ukhona umuntu osakhumbula lapha ukuthi kwakuyini kuzosuka futhi izwa mina ngutshela kuyosuka okunye yabo ngoba kunezikhukhula kangaka uyazi ukuthi airport angikhumbuli nganginyathela kanjani angikhumbuli ngoba sometimes when you remember izinto nginyathela angikhumbula nginyathela akhona amathonga ayingenile awu baningazibalelizwe yikho ngazuza igama lithi president futhi one day ngiphila noma ngasekho kuyovela ubufakazi imali kanje igama lithi president wayinika lona phela cha nginikanga mina lutho Dumane yathumeza izweni ngisho ngambiza mbizweni yosonka kubanda amancane ensizweni umlaphi wendabuko Dr. Khehlelezi Dr. Khehlelezi wayibona phezulu kodini lapha abantu njalo busuku nemini Dumane yathumeza izweni ngisho ngambiza mbizweni yosonka kubanda amancane ensizweni umlaphi wendabuko Dr. Khehlelezi Dr. Khehlelezi wayibona phezulu kodini lapha abantu njalo busuku nemini King of swag inyanga with the fashion you're very focused like push passion we king of the traditional healer push IA degree with demands mutela into engathaheki vele osehlulekile uloke Sinibongelela sinemukele lapha ke kuIsintusami so njalo sithi ke Dr. Khehlelezi YouTube channel subscribe njengamanje siyakhala Ungizwe umlando wamchunu intombi semtabalanga semqomo ngoba semtanda evuma evunywa kwelesemele ngoba ngisho ubhama uyivumile umthatho obulala insizwa engazani ngene izweni umfana ugahla kwezami nduku yakwazi ukuvika awu madoda mangithi umthakathi obulala insizwa ngazani ngene izweni insizwa ziyisekelo sezwe lonke ikakhulukazi leli laseNingizimu Afrika ngoba leli gama lobunsizwa liqhamuka la siyokhuluma ngelinye ilanga ukuthi yini insizwa njeka namhlanje ke lapha ke ngihamba nentomantomane amadoda edumeza izweni ihlatha somdlebe nginaso njengamanje unondela mzimba umbejembeje umfazi onempandla hliziyo zamadoda ebomvu nabasetete nabasenyimba nemkhonto kwazigazi intaba ikhala amanzi dictionary indaba zadida umacingwane ephezulu kwelasemelika ehleli noObama asikho sho wahlala sizuyibongo zakhe ethi evunyelwe kwasemelika babe nobani bemvuma ukhohlwa mina waphela sizovuma ke okweluthing hayi angazi ngishiya igama mina ethi luthing lisho ukuthini ucashi angazi ngishiya igama ethi into engiyaziyo mina ukuthi ngi-international mina ngachamisela ngisho pressure kwelwandle wena udlala lokhala mina ngachamisela international can you imagine in the first world country United States of America wena wife no khuleka mina ngizela uma nafaka pressure kwelwandle wena unayo umuntu okhuluma athi ke wasande shembe kunkulu wami ngivele ngigiye mina ngijabule ukuthi ehami kodwa lengane noma ngayisi thithini ayikazi noma ngayisi thithini kodwa bafethu umlando kwenza kwethu bafethu umfumene noma banodwa ngiyeswa cha bona ngabiyana manje noma lisho nini kodwa mana mhlebeni lisho lithi ayisha wona noma bafethu ngasezwanga mfethu kodwa ngihlabela ngeke ngibatshena abantu hayi lalela ubani njengobani aleke ibhinqa elake lachamisela phesheya kwelwandle ubani lo ayicula noRihanna ubani lo kuthiwa wacula noRihanna ayekho umuntu wacula noRihanna ukhona lo mbani umbuzeni nombani wadakwa over loyo wayesemajina ecula noRihanna akaculanga noRihanna shembe lo washaya isiginci wayeshaya isiginci isiginci loyo ingoma engathi mina si remix enaye kaRihanna Diamond akaculanga lo muntu noRihanna at all that was a blue line awuzokhuluma amaqiniso ngizwa namhlanje ngiyakutshela this was a very marketing strategy osho ukuthi ke uma i-marketing strategy iyayisebenzela umuntu one purpose
lo yana kana phephusi ngaphandle ukuthi ashaya isiginci ahole ibhodlela yamtshela kumele simbize simbuze sithi la sibeke wena la sibeke uzoshaya isiginci uzoshaya isiginci bese hole ibhodlela futhi elani phuma lapha bakhokhileni hayi ngiyakuzwa mfowethu siyabingelela yonke indawo lapha enikhona eSouth Africa Khehlelezi ngihleli nayo Ngizwe mfoka Mchunu ngazi ke namhlanje ukuthi ungibizeleni kunjalo ngempela yimi umnikazi ubumangqingqiza madoda ngiyiphethe lenyanga hla ethi imkhovu yakho usho zona izinja lezi hey ngoba nini cha banganyanyisa bathi mina ngumkhovu mina wena yini ukhona umkhovu womongameli wabe kwabani oqala ngoba mina ngitshela nje wabe abantu bayavotela bekuvotwa nje ANC wena awubani wabe kwabani uma inkosi yenyanga hayi imisebenzi yami nami imisebenzi yami finish gadani Isintusami ishow lapha ke ku Dr Khehlelezi eke lapha ke YouTube channel njengamanje ke ziyakhala into ebaluleke kakhulu sizokhuluma ngodaba olukhulu kakhulu lolu daba olukhulu kakhulu sikhuluma ngendaba yokuthi singabantu baseAfrika sonke siyakholelwa ebantwini abangasekho siphinde sikholelwe ukuthena umuntu mayengasekho edlulile emhlabeni umndeni uyazila with immediate effect wena wabona uRamaphosa evala utshwala emveni kwalokho mawusuzilile umndeni uphinde futhi ukwazi ukuhlonipha ngesizotha ufihle loyo uthandiweyo wayo ikakhulukazi makumnumzane noma kumama wekhaya noma kumntwana onesisekelo esihle bese kubekwazi ukuthi hayi ke afihle lo muntu imvamisa siyasibona umuntu uqhakamba into abeyiyona emncwabeni wakhe kodwa into ebaluleke kunayo yonke that is common to all of us ukuthi mangabe sedlulile lo muntu emhlabeni uyekuhlanza izandla ugezwe kungagcine lapho umphakathi usuke uzokweseka umndeni uzoduduza umndeni kuphinde futhi nomndeni ube nesigaba sawo sokugeza lokuthiwa uphuma endlini uphinde futhi udlulisa isikhashana thizeni ngaba inyanga 3 months bese kuphinde kwenziwe ihlambo ngabe umbuzo uthi kubaluleke ngani ukugeza njengoma Afrika njengomuntu waseNingizimu Afrika njengomZulu njengomXhosa njengompeti uma ngathi ushonelwe ayikhale size sakithi sase South Africa sibonga kakhulu umbuzo omuhle obuzwa mfoka Macingwane indoda yavunywa kwelaseMelika sizokuvuma ke lokho kodwa ke angibaleke embuzweni angibuza wona umbuzo omuhle kakhulu awubuza uthi yena esintwini sethu makenze research uyafuna ukwazi ukuthi namhlanje ufuna ukucaciseleka ukuthi kubaluleke ngani ngithanda mayethi yena akabuza umZulu kodwa ubuza maAfrika wonke ehlanganani nibe imbumba nibe moya munye nifane namafutha ehle emadevini kaAaron ngiyakhumbula leyo kodwa mfowethu lithi Bible kuhle ukubona abantwana kodwa phela asivumi iBhayibheli ngane kwethu behleli bendawonye kufana namafutha ehle emadevini kaAaron uma behleli angithi yayidleka athi yayiphekelwa intandokazi ngithi yakuthe sapha abafazi wayena abafazi kwakuthe sapha isithemba sikho eBhayibhelini ayikho kodwa ulokuthiwa lo mfana lo fana nami sifana ngisho nangokubukeka lokuthiwa uSolomon yabo lokuthiwa uSolomon ukuhlakanipha siyafana nangestructure siyafana singahluka njengetshebe wayenabafazi aba 700 nizancisa 300 abafazi he was fucking more than 1000 women enabantwana kubo bonke labantu enabantwana bonke labazali isizwe and then to remember ukuthi abantu baqala babekwazi ukuphila almost 1000 years yes ngiyaqala kuyizwa leyo nto sibhekelana ke ekuthenini kubaluleke ngani ukuthi ugeze kungenzeka ukugeza kukaningi ngenzeka ukuthi ugeza ushonile umntwana ugeza ushonile isihlobo ugeza ushonile umama ubaba whatever it might be noma ugeza ukhiphe isisu noma ugeza ubulele noma ugeza wehlele nje noma uphume ejele kubaluleke ngani ugeza ake namhlanje ke ngigxile la ekuthenini ushonele isihlobo uma nithi ushonele isihlobo it includes ngiyithanda leyo mngane yakwethu asihlukanise ukufa ukuthi kuhlukene ngokugaba zakho exactly because sizoqala sichaze la ekushoneni ushonele indoda ziningi izinto uma ushonele umkhwenyana okufanele udlule kuzona uzenze noma ugeze kumele ugeze futhi uze uyohlukana naye maybe makuukuthi uyintombi Ngizwe uyakwazi ukuthi intombi let's say umakoti belotsholwa la ekhaya kwakhishwa inkomo eziwu6 zangaphelela loyo muntu ngokwesizulu kahle kahle akavumelekile ukuye emncwabeni vumelana nami uRupheki mkhulu ngani yakwethu makungcwatsha lo ala ngqa ukuthi ukhuluma iqiniso elijulile enhlizweni yami
akavumelekile ngisho kuye emngcwabeni nokuzila akazili njengomfazi ophelele uyahlonipha ngifuna ukuya lapho uthi uhlala kubo kahle hle ngisho akasithi noma akasithi mhlawumbe akasithi akekufena uyazi lo muntu ungcwatshwa kubo ngifuna ukuya lana mfowethu ukuthi okokuqala silahlekile siyabantu uthola intombazane bikipitile mase kushona iyona esihlele ematrasini ethi ubaba wengane yami umkhwenyana nami bekhipheni ngokuthi nje wagcina ukubuhlanga noma wakho behlangana eCambridge behlangana eTown sekujika sekuthiwa hayi kumele ngiyogezwa kubo kamkhwenyana ayenziwa leyo nto umuntu ogezwayo kahle kahle ugeza umuntu ade selobole waqeda lo muntu azothelwa nangenyongo loyo muntu uyena ogezwayo uma kusaseyintombi kusaseyisoka lo muntu hamba kini le uyenyangene ukhehlelezi zifikele uthi benginesoka akade selingathi lithanda ukuba serious hayi mayithi hayi bese ngilobuleka beli serious sisabheke ekuthenini maybe kunala esiyakhona ngoba ziningi insizwe ezihamba ziyolobola emafletini zithi zisuka zihamba zitshela abantu izinabafazi ethi omnye nginesithembu mina lo yana ungithathela umkami in esho ngoba ufika wakhipha inkomo eziwu3 noma ukhipha iketele nje lesmack lesmack elingathi lingconywana noma uthengele intombi imoto sekumfazi wami sembiza ukuthi umfazi wami yini umfazi oqala sibheke lapho uqala uthi yini umfazi silahleka lapho kuthenini sihamba sibiza bonke labantu labo bonke sibabiza ngabafazi ngiyayithanda ngicela ukuyihlaziya ngana kwethu lapho mangabe udokotela lapha ekhuluma udaba lobalekile kumbuke lapho ngasekhaya ukhuluma udaba lokugezwa ehlukaniswa igaba ngeke igaba oqala ngempela ke intombi mangabe ke yabona intombi umuntu othi ukuthandana naye kuyenzeka uthola ukuthi ngempela kube serious njengoba echaza udokotela mase ku serious uthola ukuthi akuhlebile kini bese liyafisoka mali ifala lo soko lelo vele laziwa kini ila kubaluleke khona abantu abanjengo Khehlelezi ibaluleke leso sinyama ngoba ngekwenhliziyo yakho nangokwamathongo akho wena ubungayidisclosile leyo relationship ekhaya kini ibalulekile ukuthi uhambe abantu abanjengo Khehlelezi nezinyanga ezihlukahlukene nabathandazi ukwazi ukuhlambulula phinde futhi uwenze ngisho iqambuluko uthi abakithi bengakabatsheni ngosibanibani bengakabatsheni ngomandla ebengithandana naye eke iminyaka engaka kodwa manje ngikwazi ukuzobatshena engasekho ngakho ke ngicela dokotela ungilekelele kanje imapha amakhubalo asebenza kuleso sigaba dokotela right kunekhubalo wengizwe noma singeke size siwasho wonke kodwa kunomuthi abantu abawuthatha kancane lo muthi uyasebenza kakhulu simple isiqunga yabona uma uthatha isiqunga mfowethu uzothatha isiqunga usihlanganise nenyongo yenkukhu noma inyongo yembuzi but imbuzi ayiveli ihlatshelwe noma ubani iya lapha ekuthenini lo muntu ebeyini kuwe intombi noma yini uma kuthiwa beyintombi isiqunga kwesinye isikhathi mawukuthi aniwusebenzisa umuthi uzuthathe ne1 rand ufake phakathi ebese uyamgeza lo muntu but kunemithi yakhona imithi la engena nasezintweni zenhlanhla leyo imithi le eyiyona esuke sesimgeza ngayo umuntu sesithi thina sivula like omavula kuvaliwe uma sikhuluma ngomavula kuvaliwe yila okusuke sekunamathunzi amnyama uthola ukuthi indoda ithe mayishona vele ibiyazi ukuthi le ntombazane yami ngedwa mayisilele emathuneni inesikhwele lento le iyavuka lokhu iyabuya kuyena ifike nasemaphusheni yenza isikhwele lapho ke kunemithi ofika uyithathe ebese uyamtshela bese yatshela ukuthi suka njengamanje mayisuka ke njengamanje ngoba umuntu noma esedlulile ngizwe emhlabeni kodwa uba yithunzi elifikayo lifuna ukucontrola lisuke selifana njengento engathi idemon kodwa uyakwazi ukukhuluma nayo nishintshe ukwazi ukuthi umuntu mfethu uyacontrol esefile control nikhulume naye ukuthi njengamanje suka ngoba kunabantu njengamanje abasibukayo abangalungela izinto umuntu athi kade ngangisebenzisa imithi before uyisebenzise qala ucheck idlozi lakho ukuthi lihambisana liku right track in because ungayisebenzisa imithi eyiyona impela esebenzayo but idlozi ifika ijeme ethi ngistop kunento wangayenze ugogo wakho umgezanga umkhulu wakho umgeza uma wakho usahleli mana ke mkhulu ngifuna ukuthi sihlukanise lento ngoba ngizaza ukubuyela kulesigaba ishoyo ngoba manje usuyicane kamnandi wayendlala njengomuntu inyanga njengomuntu okwazi ukusisa abantu kuleso sigaba ngifuna ke ukuthi ubuze umbuzo wokugcina la bese sidlula kwezinye igaba zokugeza la mawugeza umuntu oshonelwe isoka ngoba ibalekile ngoba kunabantu abanenkinga njengamanje uthola ukuthi unesoka lesithathu sewehleka into efanayo
wafihlela amabili akangageza wagcina embatha nesoka lesithathu Yeah. naye thola ukuthi sebethandane more than 6 months more than 3 months sebendawonye babhonda akangasho wanyonyoba ngisho emsebenzini wathatha i-off eyongcwaba isoka lakhe wafika njengesihlwele wezwa umlando walo nawo yonke into wakhala waqeda manje uthoda akayile ekuyogeza uthi inyama ezinyangeni ezinjengani niyameluleka nomuntu mase nimgezela ukuthi cha babo ubudlelwane noma buthanda uqina hlebela ababili noma bathathe emndenini noma umuntu engakavela ukuthi hayibo njoba ningimdala ningaka nje ningumuntu osengadate nangu noyibani bani engizwana naye niyameluleka ngalokho umuntu ngoba lento yokugezwa ngobunyanga yinhle impela dokotela iyakwazi ukumsiza umuntu kodwa kukhona la ehamba ishayise khona umuntu mayelokho efelwa amasoka kanti akagezile aphinde kungazi umuntu futhi kubo mfowethu ake sikusho lokho sithi okokuqala kubalekile ukuthi umuke washonelwa isoka lokuqala 1 kunento okuthiwa ukugeza noma sikiyeke ukugeza kunento okuthiwa ukuvala le nto ngoba isuke sithi ngesizulu sithi umkhokha leyo nto izobuya ibe umkhokha masikhuluma ngomkhokha sikhuluma ngento engasikulandele kufanele ukuthi mani ngayinakanga ingase there is a high possibility ukuthi ingase futhi ingene ikwehlele futhi omunye umuntu uthi mina nginebhadi lokushiya amasoka ayangishonela ingoba for the first vele eqala iziyenzeka ayivalanga lento kumele ivalwe la esihamba khona siyosho sithi njengamanje lento asifuni iphinde yenzeke number 2 umuntu eza enyangeni ewukhehlelezi noma kule ebukayo njengamanje noma kumthandazi kubalekile ukuthi uhlole maniqeda kuhlola nomuntu have that 2 minutes conversation nixoxa naye generally lapho usumnika that open conversation ne counseling esekulandela ukuthi cha mina vele ungibona ngila vele lento athi uyikhuluma 1 no 2 no 3 kwangenzakalela but kunokunye futhi kwangenzeleka number nje bese uyamtshela ukuthi no mase kunje kubalekile ukuthi uyothola abantu abadala ekhaya ebese ufika uhlala phansi uvula isifuba sakho leyo nto isuke sekuyinhlambuluko uyenze edlozini asikhulumi ngokuthi utshelo aunti laba uthi kodwa ukubatshela indaba zakho bese bengena ku WhatsApp nimbone nje nehlele eThekwini washonela amadoda amabili sikhuluma ngogogo abadala awuzothi masubatshela bethi lalela kohlulele nabo abahleli phe kwezibi ezinzima kakhulu ngoba baningi phela abahleli ezinkingeni ezinkulu kakhulu that is why mas prophet uzwa sikutshela ukuthi ubona into zakho zingalungi ngoba kunogogo onengane owalala nomalume noma owalala nomkhulu wala ekhaya so that is why kwagcina kutholakala ingwane ekhubazekile isikhathi esiningi abantwana mabetholakala bekhubazekile vele kusuke kusihlobo nesihlobo silali bembathe ingubo eyodwa labo bantwana uyozala umntwana okhubazekile noma kunento ezoyenzeka ziba ka2 it's either idlozi le ikhafula noma kusuke kunomuntu la ekhaya othwele mayithwele bese kuphuma ingane eyisidalwa isikhathi esiningi yes nezikaNkuluNkulu ikhona but kusuke kunomkhutshana okhona emndenini oyenzakalile ofuna inhlambuluko ikakhulukazi mawungenawo umlando wabantu abayilelo hlobo la ekhaya athi hangna baba ngidlala ukuhlupheka ubaba ulele mangcwabeni ihangna baba ngidlala ukuhlupheka uyadela senobaba ezweni ubaba angiyazi ulele mangcwabeni hangna baba hayi asiyekeni asidluleni cha ingoma ithi uyadela senoyise ezweni ubaba ulele mangcwabeni hangna baba ngidlala ukuhlupheka le ngoma iyaziwa kakhulu ke einsizweni mayishama hubo ndawo zonke le ngoma ngoba ngiyifikela dokotela ingoba ingifikela esigabeni sokuthi sesokhuluma ngodaba olubalekile lo muntu oshonela oyise insizwa akaziyazi ukuthi ke umlando wazo uzizwele kanjani kunensizwe ezalwa intombi nesoka kunomntwana ozalwa intombi nesoka bese kuba nomuntu ozalwa indoda nomfazi bese kubona nendoda nomfana ozalwa inkunzi entsha inkunzi entsha dokotela insizwa efike yaqhumisa intombi kwangazi umuntu yembatha nayo noma yakhanuka ezinkaloyeni bahambe beyokhanda stadium eKapa kuzoba iWorld Cup bafike bathi mabekhanda iGreen Point kwafika umama edayisela amagwinya yafika hamfi kanti kuzohlala isiso le ntombi edayisela amagwinya naye egane ndawo washiya ekhulelwa ayazi ukuthi waba isibongo lomuntu ngithi mina umbuzo uthi umuntu uyihlo ngoba uma kuthiwa umkhulu ngoyihlo noma kuthiwa ngasigabasini kukhulunywa ngendoda eyisendele kuzalayo ugezwa kanjani umuntu onjalo
Mfowethu loyo muntu ibe nzima leyo nto uma kuthiwa bekuyintombi nentombi ibe nzima ngoba ngeke wena usuke manje uthi uyogeza kamacingwane ube ubaba wakho wayekade wakhe stadium bese uthi abantu bakamacingwane abangigeza awaziwa la ekhaya kokuqala mfowethu awaziwa leyo nto ungabona ngathi lo mndeni uyawuzonda in but ekugcineni iqiniso makuthi abantu abawazi umthetho bazofika vele bakuneglect bangakufuni bathi asikwazi thina ngeke sikhame sesizokugeza. That is why ngithi sekungenelela idlozi lasekhaya komalume ngoba phela idlozi lasekhaya komalume liqoqa kwasani. Kwasani inkosi yami makunamaphutha ayenzeka idlozi la komalume liyathatha lithi ngoba yekwethu let's take it bese sithatha ama responsibilities. Into engisho ukuthi kunabantwana abaningi abajike bamaphara abama street kids abanye hayi ukuthi baswele kodwa ngenxa yokuthi kushaya umthetho kuthe makushaya umthetho ekhaya bahlulwa kulandela umthetho. Kunabantu njengamanje sibaziyo babe rich hayi ukuthi babethwele babengathwele kodwa uthe mayilele ebusuku wafika into eyithonga yakhuluma naye ebusuku yathi njengamanje kuyofanele ukuthi uyogeza mawugeza ukuze sikunike amanye ama-office bangafuni ukulalela bathe mase didwe imali bahamba bayothi bona basindisiwe idlozi zalikho idlozi lafika ngolaka lashala chitha kwasani. Kubalekile ukuthi vele edlozini mawukuthi ubaba wakho nomama wakho babeshadile kumele uyogezwa kubuka baba wakho. Uma babengashadanga kwakuyintombi nesoka kumele uyogezwa ekhaya komalume akho bese ufika lapha namawugeza kunamakhubalo ofika wasebenzisa bese ufaka nenkukhu emhlophe. Lezo zinto mawuzisebenzisa uyakhuluma usho ukuthi namhlanje ngizogeza baba njalo ngikuphupha ukhala njalo ngenza leyo nto mawuyenza ayihambi yodwa uhamba iziyogcina yoconnecta kwiladi. Nakho ke ngisho emkhulu yabona mase lapho ubaba wakho uthi omunye uzothi ufika kuwe emkhulu athi ngiyamphupha ubaba wami kodwa babeshadanga nomama kodwa wahlawula nginomphupha ubaba wami ekhala noma kukhonta yenzayo noma kukhonta thize eyenzakalayo. Lo muntu ngempela ugeza kanjani ugeza kubuka baba wakhe noma ugeza entabeni. Mfowethu ngoba ngisho ngithi for the fact ukuthi value sakweletwa ngisho kuthiwa makuthi wayehlawule waqeda kunasikwelete esikhona lo muntu kumele ugeza kuboka baba wakhe but makuthi kunesikwelete esasele lo muntu kumele kunyukele entabeni phezulu kuyogezwa kena kukhulunywe na futhi ngiyathanda makuthi ulwandle lukhona eduze ngoba ulwandle ila ukuconnecta khona yonke inhlobo yesidalwa ngisho kuthiwa wawungazazi ukuthi wakabani but mawuyolwandle uphethe imithi yakhona bafike bageze elwandle memeze ogogo basolwandle nabakini bakhona imoya ezofika kwembathi bese uyayigeza lento ishiya khona. Sabonga kakhulu ke lapha ke sithi Isintusami ku Dr. Khehlelezi ke YouTube channel njengamanje khuluma nongezwe umlando kaMchunu ke sizothabuka phansi ekahle amashata amnyama madoda silapha kodwa zinele ngeze ukwela kamthaniye kwela phetsha nephuma khona kade bekuvalele eke unesibindi emtheni zokukhuthazela umuntu akandaba emthuka bemcofu la bethu uzithina kabusa kuba nkosi kanyaka neza unethezeka sikhona ke lapha sisho njalo sithi chama kwethu sikhuluma ngeSintusami. Isintusami ke yizo ke igigaba zempilo esiphila ngazo usuku nosuku sasiyivala njengamanje dokotela ubuza ugcine nci engikubuza wona mntaka baba ukuthi ke hlobo luni lama product noma ukuthi ke hlobo luni lama product okumele umuntu awasebenzise noma ithini nombolo umuntu onewudaba onenkinga esibhekelana njengamanje yokugeza ngoba mina ngitshela abantu ngikangitshela ngisho umama lekhaya kancane ngifonela ukuthi hayi manje kuyohlangana emndenini lezansi ngoba igama walinje emndenini kusuke kuyintambo njengoba yazi ukuthi iqala laphi manje kuyohlangana emndenini lezansi kuyogezwa ngizwe ngilalela ukuthi mina imama ngiyeza makulungela ngizofika ngoba angisazi isici kumuntu ukuthi ugeza njalo kodwa sikhona isici umuntu ongagezanga nje ngosuku lolodwa. Ngakho ke bakuthi ukugeza kubalulekile dokotela imaphi amakhubalo noma isiphi product angawasebenzisa umuntu ogezayo kuyenze ukuthi umuntu akwazi ukufinyelela kuwena siqu angakwazi kanjani imaphi ama-product angawasebenzisa okwesikhashana before afinyelela kuwena. Okay, umuntu uma engakwazi ukufinyelela Khehlelezi sinama-products ekhemisi laphana kuwonke amakhemisi Dr. Khehlelezi Traditional Pharmacy sinekhemisi endaweni yakukhona iLof and Commissioner ezweni laseGoli laphana water tank water can't Hollywood Cape Town ikhona ikhemisi futhi ekhona sinayo Department of Labor Everland siphinde sibe nayo opposite iDeep Spa ePortchepstead sinayo kanti sinayo futhi apha downtown eWitbank nasePitoli sinayo futhi eStains Towers naseMnambithi sinayo
right ngicela ukuthi mawungena epharmacy ungayishiyi lento okuthiwa insipho yemimoya ungayishiyi lento okuthiwa umaphindisela izona izinto engizoyirecommenda okwamanje kanti ke nayi iwebsite yethu la ungasilandela khona uthi www.drkonline.co.za ila uzosithola khona ngiyacela nkosi yami lapho khona ungakhohlwa ukucindezela button ya subscribe leli libomvu nani nonke bafowethu umyalezo sudlulisa Khehlelezi noNgizwe bonke ababhidlikele izindlu uNkulunkulu there is something big that is preparing for you ungakhali futhi ungagive up empilweni futhi ungalindeli ukuthi abantu baze bakudabukele zidabukele wena vuka uyithintithe siyaxolisa kakhulu ngesimo esehlile esemvula maybe wona zamcolo osho nowalo who knows ujalo ngempela seyivala kanjalo ke phela sibongele kakhulu lensizwa lapha la yonakho music yase Eastern Cape yaziwa Eastern Cape kakhulu ngokuthi ke iyashaya ibhokeleni akekho umuntu bambala abantu abebethika unakho njengomuntu ozowina kodwa vele wayivuthuza lensizwa ekuthiwa Casper University yabona ngakho ke siyabonga kakhulu ke umdlalo omuhle owenziwa abaculi bakithi ngoba isibhakela is very important sport feature esasiwa uBaby Chick Makala odinga Ntobela again eNingizimu Afrika namanye ama-stars abaningi kakhulu so to be revived by celebrity fights so that make a lot of contribution in the whole society. The people who have a passion about the boxing sport now they will have a platform to play and the audience to watch. Thank you very much. This is Dr. Khehlelezi YouTube channel. Subscribe right now. Ngizwe Mchunu and the rest. Bye. Dumane ya tumezizwe Kisho ngambiza mbizweni Yoswanka kubanda mangane nsizweni Umlaphi wendabu Dr. Khehlelezi Dr. Khehlelezi Wayibona phezulu kodini kwedini Ulapha abantu njalo busuku nemini Dumane ya tumezizweni Kisho ngambiza mbizweni Yoswanka kubanda mangane nsizweni Umlaphi wendabu Dr. Khehlelezi Dr. Khehlelezi Wayibona phezulu kodini kwedini Lapha abantu njalo busuku nemini King of swag inyanga with the fashion You're very focused like push your passion We king of the traditional healer Push IA declare with demands Utala kintenga chakhe givela